Right imzuzu njengamanje iqopha lapha ukuthi 22:25 ingamashumi 25 imzuzu libumbe lapha nehora leshumi. Namhlanje ebusuku sawubona kuphi nakuphi kuthela khona ngiyathatha nje lethuba ngikubingelele sawubona. Sigijima kanjalo emsakazweni wakho othanda kakhulu iyona ke lapha la sifisoradio.net. Ngisho ngithi namhlanje ngithe akangena nje ebusuku ngiyazi abantu abaningi ba confused, ngiyazi abantu abaningi ziningi izinto ezenzakalayo manje emhlabeni. Abantu ba confused, abantu bayashona. Impilo nje ayisathembisi kumuntu, asathembi noma mhlawumbe siyovuka yini kusasa. Akekho osenolwazi olugcwele oseneshoyo ukuthi kusasa ngizovuka. Ingozi zomonto eziningi izinto ezenzakalayo manje ngithe ake ngizobuyisa ithemba, ngizozama ukuthi ngibuyise ithemba kade ke sebelahlile. Eyinsuku namhlanje zingu-13 ngoJanuwari ku-2021 13 kumasingane enyakeni wenkulungwane 2021. Gama lami ngusifiso kuhle ngwakamsimango esibongo. Angazi ukuthi ubani ufuna ukuzwa lokho. Ngane yakwethu ungasayibulali. Ngiyazi ubusucabangile mhlawumbe ukuthi ukuthatha impilo yakho ikona okungcono. Ikona mhlawumbe okuzokwenza mhlawumbe ukuthi ube pain free. Kodwa ngane yakwethu khuleka ungasayibulali. uNkulunkulu uyaphila. Angazi ubani befuna ukuzwa lento. Unga give up kulawo maphupho. Eksenja yami unga give up. uNkulunkulu uzile imithandazo yakho uzoyiphendula. Sobe sisho nje kanjalo emsakazweni wakho othanda kakhulu uhlelo lakho hleli nami sifiso kuhla kwamsimango 0848945463. Angithathe ke ama comment angenile njengamanje. Uthando Mtiti uthi yazi mina Mhlokolozi angazi ukuthi uNkulunkulu uthula uthini kulento yecorona. Yazi ingane yakwethu wakhuluma into ebengicabanga nama ngazi uthula uthini uNkulunkulu nami umbuzo wami loyo uthula uthini Nkosi. Hayibo nayi corona idlala ngathi nazi ingozi zeimoto iqhubeka zande ezweni. Gender based violence bahlushwa abantu besifazane. Uthula uthini? Ukuphi? Eyona nje imibuzo esibuzayo. Siyacela abanolwazi mhlawumbe basitshele uthule ethini lapha khona. Open the floodgates of heaven. Ingoba esingena ngawo njengamanje emsakazweni wakho iyona ke lapha na sifisoradio.net. Asazi no 2021 sese kuyinsuku sese ku 13 day ka2021 kodwa already sesikhathele u2021 u2021 nje sesikhathele yona kodwa sesekusuku lwesi13 ku2021 asazi usiphatheleni. Imzuzu basime kanjena ingabashumi 29 lolunye libumbene ihora leshumi. Ake ngigijimele mina ngibheke lapha na eyitolo ngizothi mase ngibuya ke ngiqhubeke nohlelo.